Buthelezi, iBest Radio. Igama lami nguSiboniso kwaButhelezi. Sinaye ke umhlonishwa uThami Ntuli, undunankulu wesifundazwe sakwaZulu Natal, njengoba ehambeleke la endaweni yaseMthonjaneni, sezohambisana nake nohulumeni wesifundazwe, ongqongqoshe, njengoba ke bebaningi bekhona la. Uvezele kafishane ukuthi ke kukhona abangekho, kodwa nakhona kusekenye ingxenye yokuthi ke baqhube eminye imisebenzi kwezinye zezindawo. Khona umhlonishwa, sikubingelele, sikwamukele kwi-Best Radio. Ngiyathokoza kakhulu, ngiyabingelela nami nakubalaleli nakubasakazi bonke. Sithokoza kakhulu ngethuba, Mphemba, kodwa esingabheka kakhulu nje ukuthi ukuhambela kwakho emthonjaneni kuyindlela yakho yokuthi uvele kubantu, njengoba uchazile ngaphakathi ukuthi kwingxenye yokuthi uvele kubantu, abantu bakwazi ukubona uhulumeni uyifikela mathupha, kakhulukazi cishe sekuyinto engayigcina mhlawumbe eminyakeni ngo-2015 ukubona uhulumeni la esifundazweni noma enhla nesifunda sakwaZulu Natal ehambile kubantu. Kodwa usukwenzile lokhu ukuthi ukwazi uqoqa, bakwazi ukuhlangana bezovela kubantu babo. Ungathini mhlawumbe kulokho, mhlonishwa? Impela, ongqongqoshe njengoba begcwele la, ingoba sinenkolelo yokuthi fanele siye emphakathini. Asiqali-ke la, sesihambele iy'ndawo ey'ningi omasipala, sinenhlelo futhi zokuqhubekela naphambili, ngoba la iKing Cetshwayo nje iyodwa sesiwahambele omasipala abathathu, kusele ababili kuphela. Lokhu kukhombisa ukuthi izinga lokukhuthala kongqongqoshe kuye ebantwini liphezulu. Kwakha ini-ke lokho? Kwakha ukuxhumana, ithuba lokulalela abantu bekhala ngey'nkinga zabo, ithuba lokukuneza uhulumeni ithuba lokuphendula ngey'nhlelo zokubhekana ney'nkinga zabo. Kwezinye zezindaba nje esiyixoxa la, indaba yamanzi, indaba yenqalazinda yomgwaqo, indaba yobugebengu obukhulu obudlangile, ukuthi njengohulumeni sobambisana kanjani namakhosi ney'nduna kanye nabaholi nje laba bezombusazwe, ongaba izimeya nabongqongqoshe, ukuthi ixazulule lezi zinkinga lezi. Nalo-ke ithemba lokuthi lo mhlangano namhlanje unikeza abantu ithuba eliyingqayizivele, futhi baphume babaningi kakhulu abantu basemthonjaneni, ngoba njengoba ubona ngaphandle baningi abantu abangaphandle kunabangaphakathi. Okusho ngamanye amazwi, thina besithagethe nje abantu aba-1500, kodwa safaka iy'hlalo ezi-1800 ukuze mabeqe isibalo. Bavele baphuma ngomningi kakhulu, kuthiwa bagcwele kakhulu abantu abalapha, okusho ukuthi uhulumeni bawulambele, bayafuna ukubona uhulumeni oze ebantwini. Futhi sithe lokhu akukhuthaze namakhansela ukuthi nawo awaye ebantwini ukuze sikwazi ukwakha kabusha. Into enkulu efuna ukuyitshala nesizoyishiya la, sifuna ukutshala ukuthi ama war rooms awavuke asebenze. Kufanele sibe nayo i-report eyisibuko ukuthini, ukuthi lapha i-war room iyasebenza, lapha i-war room iyaphila, lapha i-war room ayiphili. Manje sobuyele emuva njengohulumeni-ke, siyohlala phansi, sibe naloko kucubungula, ngoba inhloso yethu ukuthi sibe ney'nhlaka zokuxhumanisa umphakathi kanye nohulumeni. Okunye mhlawumbe engingakubheka, njengoba ukhuluma ngendaba yomgwaqo, ukuthi cishe umthonjaneni wonke ubonakala umgwaqo isimeni sawo singekho sihle kakhulu, kakhulukazi noma uhamba ubheke eMpangeni, kuyisimo impela esibonakala singalungile. Mhlawumbe kulezo nhlelo nokubambisana-ke nongqongqoshe, mhlawumbe zikhona ney'nhlelo ey'phathekayo neyizayo ezingalungisa lesi simo somgwaqo wa-R34? Ubheke eMpangeni nje, uyakhiwa nje basikhuluma, unenqwaba yemali efakwe kuwona. La emthonjaneni uyakhiwa, uma usola edolobheni phezulu laphana uyawubona kunamabhandi asefakwe phezulu, uyakhiwa, uzobuya uzongena phakathi emthonjaneni. Kodwa sibone lapha Ndunduna usuyalimala nakhona, fanele umnyango ubuke ukuthi kwenziwa kanjani ukuze lesi simo silungiswe. Ikhona inhlelo eKing Cetshwayo, not emthonjaneni kuphela. IKing Cetshwayo zikhona inhlelo, iminyango la khona imigwaqo eyibhuqu abafaka khona itiyela, nomthonjaneni kanjalo sisenemigwaqo eminingi eyibhuqu, okufanele nakhona kube nohlelo olucacile ukuthi khona longena nentiyela emgwaqeni othize, longena nentiyela emgwaqeni othize. Kodwa asiphethe ngokuthi-ke ngibheke kade sikhuluma nomntwana wakwaCebekhulu la, inkosi yakwaCebekhulu, sibheka odabeni olwabekwa ngo-2022, umntwana waphinda angene silapha kukhunjulwa impi yasocwecweni esishayamthetho sakwaZulu esidala oNdini, waveza ukuthi ezinye zey'nkinga ekusebenzeni kwakhe kweminyanga kube nesimo la khona ukuthola ukuthi amakhosi awayona ingxenye kahulumeni ngokugcwele ekutheni-ke mhlawumbe akwazi ukuvota, ngoba abantu bangamakhosi, kodwa uthola ukuthi mase kuvotwa kusebenza amakhansela kuphela, amakhosi bona ebesebonakala nje emile ekudeni, kodwa angasayona ingxenye yakhona. Ngibheka njengondunankulu kulesi sigaba ukuthi zikhona ney'nhlelo mhlawumbe ekutheni-ke kubhekwe eminye imithetho yokulungisa leso sigaba sokuthi amakhosi azizwe elawula abantu bawo, njengoba kwakwenzeka ngaphambili bekhona uhulumeni wentando yeningi. Umthetho lo olawula lokho umthetho kazwelonke, akuwona wesifundazwe. Manje-ke kufanele leso sigaba sigcine silungiswe uhulumeni kazwelonke, kodwa la esifundazweni sesithena amakhosi awangena abe ingxenye ye-Eskom, athola ama-benefit abantu abakwi-Eskom. Welo masipala-ke abafani ngokwesimo seyimali, kodwa sebekhona sebeqalile lolo hlelo lolo. Nanokusebenza kwamakhosi, indlu yamakhosi le eholwa inkosi uShinga kwisifundazwe isiyi-full time, nokukhokhelwa kwabo ku-full time. Okusho ukuthi sinazo iy'nhlelo zokuzama ukuphucula ukusebenza kwamakhosi. Asithokoze mhlawumbe kwakho okugcina bese siyaphetha. Cha, yilokho kuphela engithokozelayo ukuba khona kwabantu nokuba khona kwenu nje kusemqoka kakhulu bakwethu, ngoba kusilekelela ukuthi abantu bakwazi ukuthi bangene emqondweni kahulumeni, nathi singene emqondweni yabo. Okwenzakalayo kube ukuxhumana okuhle ongeke kuze kube khona amaningi ekhona. Sithokoza kakhulu ngesikhathi usiphe sona. Siyathokoza. Mnumzane Thami Ntuli, uNdunankulu wesifundazwe saKwaZulu-Natal, ade sinaye la kwi-Best Radio namhlanje, sikhuluma-ke ngokuvakashela kwakhe emthonjaneni. Sithokoza kakhulu.